iBorn Free uSikweletu Cheleza ingoma yakhe ethi Inombolo ayikhipha under i-album ethi Nonakele nge-1 June 2023 sishayeke imiliyoni leyo ngoma leyo. Okuhle kodwa kumaskandi lokhu kuqhubekile and le ngoma besihle isikhathi eside lapha ku-900 siyabonga ukuthi ziyalishaya ke imiliyoni. Ubesesho nokuthi ingoma zakhe zikuma-trending songs 80s lapha ke ingoma kuma-trending song ku YouTube umfoka Masinga ingoma yakhe ethi Angikwazi Ukukhuluma ingoma itrend kakhulu ku TikTok abantu bayazi ke aphuma i-23 January kulo nyaka. Ezinye ingoma kuma-trending songs enye kaSikweletu number 30 ethi Usevumile lapha noSiyanda Shabalala. Enye emnandi kakhulu ingoma kaSikweletu ethi Into Enhle ilapho ku number 9 isayibamba kahle kakhulu iyakhuphuka le ngoma ihamba kahle kakhulu. Ebese kuba ingoma eyaphuma unumber 2 Ukhosini FM ngesikhathi kuvotelwa ingoma yonyaka after nje Igushi kaMthandeni Hamba Namahu. So music video ke wayo ke leyo ngoma leyo kaMjolisi featuring Mnqobi Yazo music video wakhona uhleli lapha ku number 14 kuma YouTube charts trending for music. So siyabonga nje ukuthi le ngoma yasebenza kakhulu after abantu becelile ukuthi le ngoma bafuna iphindwe ngoba beyizwe eyicula ngenye indlela Umnqobi Yazo abayithokozela kakhulu. Iwona phela ama-artist kamaskandi asanda kukhipha and ingoma zawo esangenile kuma-trending song. Ezinye zikhona ke esinesikhashana iphumile ezinoma 3 months 2 months and 3 weeks mhlambe kodwa isaqhubha kahle ukuthi nje zona ayisekho kuma-trending ngoba lento ka-trending into ngaleso sikhathi leso yenzeka abantu besayiphusha besayifuna fast. Other than that iyayigcina ke siphuma kule list ye top 30 because zincane ingoma ezikaliwe ukuthi ingene only 30 songs. So ingoma kaMjolisi ihamba kahle kakhulu lapha ku YouTube bahamba naye futhi ke uPhini ukhona lapha na uPhini obesebenza kuP kwiGagasi osasenza ngapha ke eGoli senseyideshi khona lapha eSoweto. So muhle kakhulu music video siyabonga creativity. Siyayicela nje music video ibe mningana kule ndema kamaskandi. Simbonile uKhuzane eyenza mbonile no SK sambona no Sminoff sambona no Jiva ehamba noGatsheni sekuye ke uMjolisi ehamba noNqobi Yazo. uGatsheni ke yena ke music video nkosami uwenzile ke maningi nabanye bake bayenza ke music video siyacela ukuyibona. Omunye ke music video owenzayo uyiba uThokozani Langa cha uyayenza futhi uyasubmit lapha kuMzansi ku-DStv. Ingoma zakhe zijwayele ukudlala lapha ku Mzansi Music channel 321 under uhlelo lwamaskandi lapha ojule ungena ngo5 angazi ke noma Monday or Wednesday kodwa nje kujwayele ukuthi avele lapho. So into enjengalezi abantu bayithola ibudget bezama indlela yokuthi music wabo ube ama-video so that uzokwazi ukuthi ungena kwezinye izindawo. Ingoma kaMjolisi maybe akuzokuthatha isikhathi igcina isingenana kwenye ama-platforms lapha ku DStv maybe ku Channel O since ehamba naye uMnqobi Yazo akwaziwayo ukuthi uyacula lo mfo ku music wakhe and le ngoma as much as umaskandi kodwa iyalaleka and angeke uze usho ukuthi hayi le ngoma maskandi ifunani la ingangena kubona wonke nje ama music programs akhona and abantu bayi-enjoy. So yibo abantu abasanda kukhipha and umusic wabo oselapha kuma-charts akwa YouTube. Sibonga kakhulu ukuthi laba futhi basayibambile bazoqhamuka nabanye basazokhipha onjoba besilethele umusic umnandi esizojabulela. Sibalindele ama-EP abo sibalindele abantu bekhipha ama-single nabanye bakuyilokho nje nisale kahle.